Kunesikhathi esincane esingabonakali kalula, lapho okuthile okungaphakathi kuwe kuqala ukukuvimbela ukuba ufeze izifiso zakho. Okuyisimangaliso kakhulu ukuthi kaningi awuqapheli nokuthi kwenzeka. Kufana nezwi elithulile, elihlezi enhliziyweni yengqondo yakho, elihleba likutshela ukuthi mhlawumbe awukwazi, ukuthi mhlawumbe awufanele, ukuthi mhlawumbe kungcono ukuhlala lapho ukhona. Futhi yilesi sikhathi lapho abantu abaningi bethola ukuthi indlela yabo yokuphila isishintshe ngokuphelele yaba yimbi kakhulu. Ngoba lapho ingqondo yakho iziphazamisa imigomo yakho, awudingi isitha esingaphandle. Konke kusuke sekwenzeka ngaphakathi kuwe. Kuwo wonke umphefumulo wami, ngikubonile lokhu izikhathi ezingenakubalwa, abantu abanamakhono, abahlakaniphile begcwele amandla, kodwa bebhajwe emjikelezweni ongapheli wokuziphazamisa. Behluleka ukuqonda ukuthi inkinga kwakungesona isidingo samathuba, noma ukuntuleka kobuhlakani, noma inhlanhla embi. Inkinga yangempela yayilele ohlakeni lwengqondo abaluphethe kusukela ebuntwaneni, olwakhiwe izimiso ezadluliselwa kusizukulwane esisodwa kuya kwesinye. Futhi ngakuzwa lokhu ngokwami. Kwakungesiyo nje inkolelo. Kwakungesiso nje isifundo semfundo ephakeme. Kwakuyisizi, ukudideka, nokuqiniseka okukhulu ukuthi impilo yami yayihloselwe ukuba buphansi. Kwaba khona isikhathi lapho ngangenza imisebenzi engangiyizonda, umsebenzi owangenza ngazizwa sengathi umhlaba ungangikhohlwe. Ngangifaka amathayi, ngihlanze izingxenye, ngenze noma yimuphi umsebenzi owawutholakala, ngaphandle kwenjongo noma inkomba. Kepha, ngisho nakulowo msebenzi ojwayelekile, ungenamdlandla, ingqondo yami yayiphinda umusho iningi lenu eliwaziyo kahle kakhulu, yilokhu okufanele. Mangaki amabala lapho wake wacabanga ngalokho? Izikhathi ezingaki lapho wake wazibuka esibukweni wabe uzizwa ukuthi kufanele nje uneliseke? Ukuthi kwakungafanele ukuzama futhi? Ukuthi labo abazalelwe ukuvele baphile nje, abasoze bafunda ukukhula? Okuyisimangaliso kakhulu ukuthi lokhu akubonakali kuphela ezikhathini zokwehluleka. Ngezinye izikhathi, lapho kuvela ithuba, lapho okuthile okukhulu sekuzokwenzeka, kusuke sekuyilapho ingqondo iqala ukuziphazamisa. Ngiyakukhumbula kahle lapho impilo yami yashintsha ngokungalindelekile. Kwakungemva kokuba ngithole incwadi eyashintsha konke kimi. Ngangididekile ngokuphelele, ngingenaso isisekelo semfundo, ngingenathemba lekusasa, ngingenazo izinsiza, futhi okubaluleke kakhulu, ngingenalo uzwelo ngami. Ngangisanda kushiya umsebenzi wami emnyangweni wezicishamlilo, ngiphethe ukuhlukumezeka komunwe wami olimele, okwabonakala kufanekisela indlela engangizibona ngayo, njengomuntu onamaphutha, onomkhawulo, onganelanga. Kepha, ngaleso sikhathi lapho konke kwakubonakala kubonisa ukuthi angibalulekile nhlobo, ngathola okuthile engangikafundiswa ngako ngaphambili, indlela ozibona ngayo ihlela ngokuphelele indlela ophila ngayo. Kwakumangalisa ukuqaphela ukuthi ngangihluleka hayi ngoba umhlaba wawuyinkimbinkimbi kakhulu. Ngangihluleka ngoba ingqondo yami yayingahlelwanga ukulindela noma yini ngaphandle kwezinselelo. Ubuchopho bami babusebenza ngokumelene nami. Futhi yilokho engifuna ukuba ukuzwe namuhla, akuzona izimo zangaphandle ezikuvimbela ukuba ufeze imigomo yakho, uhlelo oluthulile olungaphakathi kuwe oluchaza ububanzi bokuphila kwakho. Wake waqaphela yini ukuthi abanye abantu babonakala benekhono lemvelo lokudala amathuba, kuyilapho abanye bebonakala bewuchitha wonke umzamo abawenzayo? Lokhu akulona ithuba. Kungumkhuba owenziwe. Futhi ukuze ngikubonise lokhu ngokucacile, cabanga ngento elula, mangaki amabala lapho wake wenza izinhlelo ezinkulu, wazizwa unomdlandla, wacabanga okungajwayelekile, bese uyalishiya lelo cebo ngoba wawucabanga ukuthi ngeke lisebenze. Lokhu akusona isidingo samakhono. Lokhu ingqondo yakho ezama ukugcina lapho ukhona khona. Ukuziphazamisa kunikeza induduzo. Intuthuko ayinikezi. Futhi okuncane abakuqondayo ukuthi leli thuluzi akulona owalidalayo. Lafakwa. Ngokuhlangenwe nakho okwedlule, ngokungaqiniseki, ngokuhlukumezeka, ngokugxekwa owakuzwa useyingane, nangezimo ezashiya izibazi ezijulile ngaphandle kokuba uqaphele nokuthi kwenzeka. Futhi qaphela lokhu, lenkinga akuyona eyabantu abajwayelekile kuphela.
Abaningi abantu abadumile babhekana nalokhu kulwa kwangaphakathi. U-Elon Musk, ngokwesibonelo, ngaphambi kokuba afinyelele impumelelo enkulu wonke umuntu ayaziyo, wenqatshelwa kakhulu, wabuzwa, futhi waze wahlaziswa ngemibono yakhe. Umehluko: akazange avumele ingqondo yakhe ichaze ububanzi bezifiso zakhe. Wayazi ukuthi ukube wayenqotshwa imikhawulo ebekwa isazela sakhe, wayengeke neze akhe noma yini ayifezile. Wabhekana nokuziphazamisa, wabhekana nokungabaza kwakhe kwangaphakathi, futhi wanquma ukuthi amaphupho akhe ayekhulu kunokwesaba kwakhe. Manje ngifuna ubuke impilo yakho bese uphendula ngobuqotho. Mangaki amathuba owavumela ukuba akushweleze ngoba wawukholelwa amanga ingqondo yakho ewaqubulayo? Mangaki amaphrojekthi owawashiyayo ngoba wawuhlulela ukuthi kwakungesona isikhathi esifanele? Izikhathi ezingaki wake wezwa izwi langaphakathi lithi, kuthiwani uma kungahambi kahle, bese uvele wahlehla? Abantu abaningi bahlehla. Futhi hayi ngoba bengenakho ukukwazi, kodwa ngoba abazivumeli ukuzama. Namuhla, ngifuna ukukuphonsela inselelo yokuba unake lokho ubuchopho bakho obuzama ukukwenza khona manje. Bukukhuthaza ukuba uqhubekele phambili, noma buzama ukuvikela ekungakhululeki kokukhula. Ngoba, ngikholwe, lapho uqala ukuphazamisa isakhiwo semikhuba yakho, ingqondo yakho iyashukuma. Izama ukukubuyisela endaweni yakho yokunethezeka, noma ngabe leyo ndawo incane, inemikhawulo, futhi ibuhlungu. Ngafunda lokhu kanzima, kodwa ngakufunda. Futhi namuhla, ngifuna ukukuhola kule nqubo, isinyathelo ngesinyathelo, ngikubonise ukuthi awudingi ukuqhubeka nokuphila impilo encishwe ukwesaba, ukungabaza, nokuziphazamisa. Ngoba lapho ukuzwa lokhu ngokujulile, konke kuyashintsha. Futhi ngizokufakazela lokho kuwo wonke lo msebenzi wevidiyo. Lapho ngiqala ukuqonda ukuthi ingqondo yami kwakuyisisekelo lapho konke kwakukhula khona, imigomo yami, ukwesaba kwami, izinqumo zami, impumelelo yami, ngisho nezithiyo zami, ngaqaphela ukuthi ngidinga ukwenza okuthile okwakungakafundiswa muntu. Ngangidinga ukuthatha isilawuli semicabango yami. Futhi lokhu akulula. Akusheshanga. Futhi okubaluleke kakhulu, akumnandi. Ngoba ukuphikisana nohlelo lwakho lwengqondo kukufuna ubhekane nezinkolelo ezindala, izinkolelo ezivame ukuziphindaphinda izwi lomuntu owashiya uphawu ekungeneni kwakho. Kungaba izwi lomzali oqotho, umama okhathazekile, uthisha ogxekayo, umphathi onolaka. Mangaki kulawa mazwi asadumisa ngaphakathi kuwe, ngaphandle kokuba uqaphele nokuthi ayakhona. Futhi konke lokhu kwenzeka buthule kakhulu kangangokuthi abantu abaningi bachitha iminyaka bephila bengazicabangeli, bekholelwa ukuthi benza izinqumo ezicabangayo, kanti empeleni, bamane balalela izindlela zemizwa abangazi nokuthi zikhona. Yingakho, lapho othile ezama ukuqhubekela phambili emkhubeni ojwayelekile futhi wakhe okungajwayelekile, ezwa ukwesaba, ukungakhululeki, ukungaqiniseki, hayi ngoba umgomo awukwazi ukufinyelelwa, kodwa ngoba ubuchopho buzama ukubagcina endleleni yabo ejwayelekile. Kufana nokuzama ukuzula ngemephu endala. Uyazi ukuthi ufuna ukuya kude, kodwa ingqondo yakho igcizelela ukukhomba indlela endala efanayo. Futhi yilokho kanye okwenza ngigcizelele ukuthi isithiyo esikhulu kakhulu empumelelweni yakho asiveli ngaphandle, sisuka ngaphakathi. Akulona uhulumeni, akulona umnotho, akuyona inkinga, akusona isidingo samathuba. Uhlelo lwengqondo olulokhu ulwenza iminyaka. Ukwesaba okwawukuzuza ongakuzwanga. Ukunganqikazi okulondolozayo ungakuqapheli. Ukuziphazamisa okukwenzayo nsuku zonke, ucabanga ukuthi ungokoqobo, kanti empeleni, umane usenziwa imikhuba. Manje, ngaphambi kokuba siqhubeke, ngifuna ukukucela okuthile okubaluleke kakhulu. Uma lokhu okuqukethwe kukuzwela kuze kube manje, uma ngandlela thile kuvula ingqondo yakho noma kukwenza ubone izici zakho ongazange uzibone ngaphambili, ngicela uchofoze inkinobho yokuthanda bese ubhalisela isiteshi. Lokhu akusona nje isenzo esingokomfanekiso. Njalo uma uhlanganyela nokuqukethwe okufana nalokhu, inkundla iyaqonda ukuthi abantu abaningi badinga ukukuzwa. Futhi lokhu kusiza isiteshi ukuba siqhubeke nokufinyelela kubantu abanjengawe,
abangase babephila bevalelwe uhlelo oluvimbela amaphupho abo. Lapho ushiya ukuthanda futhi ubhalisa, awusekeli nje umdali. Usekela uguquko lwabanye abantu. Manje, asibuyele ephuzwini eliyinhloko. Ucwaningo lwakamuva lwesayensi yobuchopho lwembula okuthile okunamandla kakhulu. Ubuchopho bomuntu bubeka phambili ukugwema ukuhlupheka, hayi ukufuna ukwaneliseka. Okusho ukuthi, lapho ucabanga ngeprojekthi enkulu, inhloso enkulu, isinyathelo esikhulu empilweni, ingqondo yakho ayibuzi ukuthi, ngingakufinyelela kanjani lokhu. Ibuzisa ukuthi, ngingakugwema kanjani ukwehluleka. Futhi leli thuluzi elilula, uma lingaqondakali, liqeda imisebenzi, ubudlelwane, imali, ngisho nempilo yengqondo. Isibonelo esinamandla salokhu senzeka ngomuntu abaningi ababemthanda iminyaka eminingi, uWhitney Houston. Umculi onezwi elimangalisayo, ithalente elalingakhanya amashumi eminyaka. Kepha ngisho nalo lonke udumo lwakhe nempumelelo, walwa impi ejulile yangaphakathi, izingxabano zemizwa, ukungazethembi, ukulwa okuthulile nengqondo yakhe. Umphumela, impilo eyaphawulwa ukudabuka okukhulu nokwehluleka, ngoba lapho ungazilawuli izindlela zakho zangaphakathi, zigcina zikuklawula. Ekugcineni, ukuziphazamisa kunqoba, noma ngabe udumile noma unamakhono. Uma into enjalo ithinta izibalo ezaziwayo, ezihlonishwa, ezizungezwe izinsiza namathuba, cabanga umthelela onawo ezimpilweni zabantu abaningi abajwayelekile. Futhi kungenzeka ukuthi uyayibhekana nalesimo khona manje. Mhlawumbe unekhono elingavamile kodwa awukwazi ukuliveza emhlabeni. Mhlawumbe unebhizinisi olilokhu ulibambezela, ukholelwa ukuthi alikalungeli kahle okwamanje. Mhlawumbe unekhono ongazange uliqaphele ngoba othile wake wakukholisa ukuthi alibalulekile. Noma mhlawumbe uhlala ugwetshwe ukwenza into efanayo, uphinda imisebenzi yakudala, ungayazi imfuno yangaphakathi yokunwetshwa. Ngiyayiqonda kahle lesimo ngaphakathi kanye, ngoba nami ngake ngaba kuleso simo. Ngesikhathi ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza, ngangintulela ulwazi, imfundo esezingeni, imali yokuqala, nobudlelwano, kodwa nganginezinto ezimbili ezashintsha konke. Isibindi sokukholwa eqinisweni elihlukile kanye nesibindi sokwenza izinto naphezu kokwesaba. Kwakungale nhlanganisela eyangivumela, ngalowo nyaka wokuqala, ukuthi ngithole amadola angaphezu $100,000 ezinkulungwane, okuyinto ebengingayicabangi kumuntu owayevele nje ekhulula ngaphandle kwenkomba ecacile kuze kube yileso sikhathi. Lokhu kwakungesiyo imilingo. Kwakungesiyo inhlanhla. Kwakukushintsha kwendlela yokucabanga. Ngokuguqula indlela ocabanga ngayo, uguqula indlela owenza ngayo. Futhi lapho ushintsha indlela owenza ngayo, indalo izizibuyekeza impendulo yayo kuwe. Futhi ngifuna wena, kusukela manje kuqhubeke, uqale ukubheka izindawo empilweni yakho lapho ubuzibamba khona ngokungazi. Ingabe uhlehlisa izinto? Ingabe wesaba ukuthi cha? Ingabe uzifanisa nabanye? Ingabe uzigxeka kakhulu? Ingabe uyanqikaza ukuthatha izingozi? Ingabe uzizwa ungenamsebenzi lapho ubhekene namathuba? Zonke lezi zimpawu ezicacile zikhombisa ukuthi indlela yakho yokucabanga isebenza ngokuzenzekela. Futhi qiniseka, lesi simo akusona isiphambeko sakho. Kodwa-ke, umthwalo wokuguqula usemahlombe akho. Ngakho-ke, ngaphambi kokuba siye esigabeni esijulile salempilo entsha, ngiphakamisa umsebenzi wokuzilolonga kuwe, ezinsukwini ezintathu ezizayo. Njalo uma kuvela umcabango omubi ngawe, noma yikuphi ukucabanga ngokungaqiniseki, ukwesaba, ubuthakathaka, noma ukuzigweba, ngifuna ume masinyane bese uthi kuwe, lo mbono akusiwo owami, uyingxenye yendlela engicabanga ngayo. Ngalokho nje, ungaxoxi nombono. Ungalwi nawo. Vele wamukele ukuthi uvela ohlelweni olukhona kakade. Lokhu kungenziwa okulula kuzoqala ukunciphisa ithonya lalolo hlelo olukwakhele. Lesi yisinyathelo sokuqala sokukhulula ingqondo. Futhi uma wenza lo msebenzi, noma isikhathi esifushane, uzoqaphela ushintsho olukhulu embonweni wakho. Futhi lapho umbono ushintsha konke kuyaguqulwa. Njengoba uqala ukubuka imicabango yakho ngobunono obukhulu,
kuvela into ehlaba umxhwele, uqala ukubona izindlela ebezikhona ngaso sonke isikhathi, kodwa owawungakaze uzibone. Futhi kulapha lapho kuvela khona enye yezinto ezibaluleke kakhulu kulolu hambo lonke, ukuqonda ukuthi ubuchopho abuklanyelwanga ukukwenza ucebe, kodwa kunalokho ukuze buqinisekise ukuba khona kwakho. Futhi ukuba khona akudingi izifiso ezinkulu. Akudingi imigomo enesibindi. Akudingi ukunwetshwa. Ukuze ukhone ukuhlala, kudinga umkhuba, ukuphindaphinda, ukuqapha, nokubekezela. Ngakho-ke, lapho ucabanga ukunweba impilo yakho, ingqondo yakho ihumusha lokhu njengengozi. Ivusa izinkumbulo ezikude, imizwa engajabulisi, imicabango engenasidingo, nemizwa engakhululekile ekuzameni ukubuyisela endaweni ojwayelekile. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abantu abaningi, ngisho benesifiso esiqotho sokuthuthukisa izimpilo zabo, beqhubeka nokuphinda izindlela ezifanayo, amaphutha afanayo, imikhuba efanayo. Futhi mhlawumbe lesi simo senzeka kuwe. Kungenzeka ukuthi uzithembisa njalo ngonyaka odlulayo ukuthi uzoguqula, ukuthi uzoqala, ukuthi uzozibophezela, ukuthi ekugcineni uzoqeda lolo hluko olubalulekile, kodwa ngaso sonke isikhathi kukhona okwenzekayo, bese ubuyela endaweni yakho yokunethezeka. Futhi lapho uhlala isikhathi eside kuleyo ndaweni, kuba yijele elingabonakali. Futhi ngiyayazi le ndlela kahle, ngoba kulo lonke uhambo lwami, ngiye ngabona izinkulungwane zabantu emasemina, ekuqeqesheni, emihlanganweni, ekuxoxisaneni abantu abamangalisayo, abanamandla amakhulu, kodwa ababambeka endaweni efanayo. Ingqondo yabo yayiklanyelwe ukukholwa ukuthi intuthuko yayingozi. Futhi inqobo nje uma ubambelele kulesi simo, noma ngabe ngamabomu noma cha, impilo yakho izohlala ibanjwe indlela ephindaphindayo. Ukulangazela, intshiseko, ukwesaba, ukungaqiniseki, ukuzinikela. Ingabe uyayibona le kethango? Zingaki izikhathi owake wabhekana nalokho? Iqiniso liwukuthi, ukuze uphule lesi simo, udinga ukwamukela into engafundiswa ezikoleni zamabanga aphansi, noma emanyuvesi, noma ezindaweni zomsebenzi. Udinga ukufunda ukulungisa kabusha indlela ozibona ngayo. Ngazo zonke izimo ozithathayo, zonke izinqumo ozenzayo, zonke izinjongo ozifisayo, konke kuvela endleleni ozibona ngayo. Uma uzibona njengomuntu okhawulelwe, izinqumo zakho nazo zizokhawulelwa. Uma ukholwa ukuthi ungumuntu ongenakhono, ukuziphatha kwakho kuzokhombisa ubuthakathaka. Uma ucabanga ukuthi wazalelwa okuncane, awusoze wakwazi ukucabanga ngobukhulu. Futhi lokhu akusona ukucabanga okungokwasefilosofini. Kukuziphatha komuntu okufakazelwe emashumini eminyaka amaningi yizihloli kwipsychology, neuroscience, kanye nokuhlaziywa kwendlela yokucabanga. Ucwaningo oludumile lwaseNyuvesi yaseStanford lwembula ukuthi abantu abanendlela yokucabanga eqinile, abacabanga ukuthi amakhono abo anomkhawulo, bavame ukudikibala kalula, bakhombise ukwesaba okukhulu kwezingqinamba, futhi bagweme amathuba angaveza ubuthakathaka babo. Ngokuphambene nalokho, abantu abanendlela yokucabanga ekhulayo abagcini nje ngokubhekana nobunzima, kodwa basebenzisa izithiyo njengesikhuthazo. Inkinga iwukuthi iningi labantu lafunda kusenesikhathi ukuthi akuvunyelwe ukwenza amaphutha, ukuthi akuvunyelwe ukuhluleka, ukuthi akufanele umuntu azame kakhulu, futhi baluphatha lolu lwazi ebuntwini babo sengathi yiqiniso elingenakuphikwa. Futhi lokhu kungikhumbuza kakhulu isigameko engasibhekana naso ngisho nangaphambi kokuba ngizisungule njengosomabhizinisi. Ngangifuna ukuqala umthombo wemali ngebhizinisi elincane lokuhlanza, futhi ngesikhathi esithile ngathintwa ngomsebenzi ehhovisi elikhulu elisendaweni ecebile. Ngokushesha nje lapho ngiqeda ucingo, ngagajwa igagasi lokukhathazeka. Kwakuwuhlobo lweklayenti engangingacabangi ukuthi lizothembela emakhonweni ami. Futhi okwesikhashana ngangizolwenqaba lolo hlinzeko lwesevisi. Hayi ngenxa yokungakwazi ukwenza, kodwa kunalokho ngoba ngangingakholwa ukuthi ngifanelekile kulelo thuba. Ngabhekana nomuzwa izinkulungwane zenu enike na ubhekana nawo, umuzwa wokuthi awunelanga ngenxa yokuthuthuka okukhulu. Kodwa-ke izwi langaphakathi langihlebela, yamukela. Noma ngabe wesaba. Futhi ngavuma.
Lowo msebenzi wavula izindlela ezashintsha ngokuphelele indlela yebhizinisi lami. Futhi njalo lapho ngicabanga ngalokhu, ngiyaqaphela ukuthi kwakulula kanjani ukuvumela ukwesaba ukuthi kulawule indlela yami. Kuyashaqisa ukucabanga ukuthi impilo ingabe yathatha indlela ehluke ngokuphelele ngenxa yokukhetha okulula okusekelwe ekuzibhubhiseni. Futhi lokhu kusiholela ekuqapheliseni okumangalisayo. Ngokuvamile, okukuvimbela ekuthuthukeni kwakho okukhulu okulandelayo akusona ukuntuleka kolwazi, noma ukungabi namakhono, noma ukushoda kwamathuba. Kungukungabi nesibindi esingokomzwelo sokubhekana nokungakhululeki kwangaphakathi okwandulela intuthuko. Lokhu kungakhululeki akusona isitha sakho. Kuyisibonakaliso sokuthi usuzodlulela ngale kwendlela yokucabanga. Kuwuphawu olukhombisa ukuthi ingqondo yakho ingena endaweni engakaze ihlolwe, futhi kulapha lapho impilo yakho iqala khona ukuguqulwa ngempela. Nokho, ukuze ngiqinise le ncazelo, ngifisa ukukhuluma ngomuntu odume kakhulu owabhekana nokuphambene nalesi simo. uMike Tyson, omunye wamabocing abahlonishwa kakhulu esikhathini sonke, wayenamakhono akhethekile, amandla amakhulu, namandla ayingqayizivele, kodwa-ke wayenendlela yokuzibona ehlukanisiwe. Umhlaba wambuka enqoba, ekhanya, ebusa, kodwa phansi wayenokungaqiniseki okukhulu, izibazi, nezimo zemizwa ezingaxazululeki. Futhi kwaba yini umphumela? Wawa ekudidekeni kwezimali, okungokomzwelo, okomuntu siqu, nokwasebhizinisini. Kwakungesiyo ukuntuleka kwamakhono okwacekela phansi indlela yakhe. Kwakuyindlela yokucabanga engazange ilungiswe kabusha. Ithamo elingenayo indlela yokucabanga lifana nemoto eqinile enesiteringi esingahlelekile, kungakapheli isikhathi eside, konke kuyawa. Ngifuna ukuthi uyamukele lokhu, akunamsebenzi ukuthi uhlakaniphe kangakanani, unamakhono kangakanani, noma uzidela kangakanani, uma ungayishintshi indlela ozibona ngayo, impilo yakho izohlala ivinjwe umuntu wakho wangaphambili. Futhi lowo mfanekiso wangaphambili ulwela ukuhlala ukhona. Nokho, awuzanga emhlabeni ukuze nje uphile. Wazela ukunweba. Manje, ngiphakamisa umsebenzi olula kuwe, cabanga ngendawo eyodwa empilweni yakho lapho ubona khona ukuthi ungaba sesimweni esingcono, ezimalini, emsebenzini, ebudlelwaneni, enempilweni, ekuzithembeni, khetha eyodwa. Bese uzibuza, yikuphi ukulandisa ingqondo yami ekwakhela ukuchaza ukuthi kungani lesi simo singakashintshi okwamanje. Ngoba ngaso sonke isikhathi kukhona indaba. Futhi leyo ndaba yakha imfihlakalo yokuzibhubhisa. Ngokushesha nje lapho uyiqonda leyo mfihlakalo, uzoqala ukuphula indlela. Futhi esigabeni esilandelayo, ngizokukhombisa kahle ukuthi ungaziguqula kanjani lezi zindlela ezifihliwe zibe uhlaka olusha lokucabanga, uhlaka olungazivimbeli, olungahlehli, nolungazibhubhisi. Uhlaka olwakha impumelelo kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle. Ngoba kanjalo konke kuqala. Njalo kusukela emnyombweni kuya ngaphandle. Njengoba uqala ukuqaqa indaba yangaphakathi engaphansi kokukhathazeka kwakho okujulile, kuzovela ukucaca, okukuvumela ukuba ubone ukuthi kungani impilo yakho iye yathuthuka ngendlela yayo yamanje. Kubalulekile ukuqonda ukuthi akukho lutho olwenzekile ohambweni lwakho ngengozi noma ngenhlanhla. Konke ukukhetha okucatshangelwe, konke ukusabela, konke ukuzishiya, konke okuthile okubalulekile okulahlekele, zonke lezi zinto ziye zakhiwe ngokucophelela indaba efihlekile. Uchungechunge lwemibono nezinkolelo oye waziphindaphinda futhi waziqinisa iminyaka eminingi. Okumangazayo nakakhulu, futhi mhlawumbe okukhathazayo, ukuthi le ndaba ayizange icatshangwe noma idalwe nguwe, kunalokho, yafakwa futhi yasungulwa. Ukuvela kwalokhu kwenzeka ngenxa yezimo zempilo, ithonya lemvelo yakho yokuthuthuka, ukuxhumana nalabo abakuzungezile, kanye nezinto ezibalulekile ezakha isikhathi sakho esidlule, esiseduze noma esikude. Kodwa-ke, ngalomzuzu othize, kuvela ithuba elilodwa eliyingqayizivele kuwe, ithuba lokubhala kabusha leyo ndaba ngokuphelele. Ukuze uqale le nqubo yokubhala kabusha eguqulayo, kubalulekile ukungena emkhakheni wolwazi abantu abambalwa kakhulu abawuqonda ngempela. Ukuqonda okujulile kokuthi uhlelo lwakho lobuchopho oluyinkimbinkimbi luthuthuka kanjani bese lugcina imikhuba yemicabango nemizwa.
Imikhuba yemicabango nemizwa ingachazwa njengamaphethini azenzakalelayo okuzwa nokusabela ezimweni ezihlukahlukene. Yikho okukushukumisela ukuba uhlangabezane nokukhathazeka nokwesaba ngisho nangaphambi kokuba ukwazi ukuhlonza imbangela yangempela noma isizathu saleyo mizwa. Le mikhuba ikuhola ukuba ubone isimo esibi kakhulu nesingenakusiza ngisho nangaphambi kokuba ucabange ngethuba lokuba okuthile kube kuhle noma kunethemba. Ikukwenza uhlehle ngokuzenzekelayo futhi uhoxe ngezikhathi ezibalulekile, lapho, eqinisweni, isimo esifanele kakhulu kungaba ukuqhubekela phambili ngokuzimisela. Futhi okubaluleke kakhulu nokunamandla kunawo wonke ukuthi le mikhuba yemicabango nemizwa ikudukisa ikwenze ukholwe ukuthi le ndlela yokuba nokuzizwa iyingxenye yemvelo yakho, yalokho ongempela. Kodwa kubalulekile ukuqonda ukuthi akunjalo. Lokhu kubonakala empeleni kuwumbono wokuthi ufundeni ukuba yikho umphumela wokujwayela nokuzivumelanisa nezimo. Isayensi yesimanje iqinisekise ubufakazi bokuthi ingxenye enkulu, elinganiselwa cishe amaphesenti angama-95 yezinqumo ozithathayo usuku lonke olujwayelekile iqondiswa ngokuphelele imicabango nezinyathelo zokungazi. Ungase ube nenkohliso nombono wokuthi wenza ukukhetha okuqaphelayo nokucophelelayo, kodwa empeleni iphathini yakho, isethi yakho yezinkolelo namaphethini agxilile, eneza amandla esinqumo futhi eqondisa izenzo zakho. Kungenxa yalesi sizathu esiyisisekelo ukuthi uvame ukwenza izithembiso zokuguqulwa nokushintsha, kodwa usazithola uphinde uphile izimo nezinkinga ezifanayo ngokuphindaphindiwe emjikelezweni ongenasiphelo. Futhi mhlawumbe ngalomzuzu uqala ukubona nokuba nokuqonda ngalokho. Mhlawumbe manje uhlola impilo yakho futhi ubone amaphethini okuziphatha nawesimo aphindaphindeke iminyaka eminingi kakhulu, amaphethini owawufunge waze wamemezela ukuthi awusoze wawavumela ukuba aphinde enzeke, kodwa eqinisweni aqhubeka nokubonakala ngoba wawungenzi ngomsuka wenkinga, kodwa kuphela ngezimpawu ezingaphezulu. Futhi ukuze kube nokwenzeka ukuqhekeza nokuphula lamaphethini akubambayo, udinga ukubhekana nento iningi labantu eliyigwema ngamabomu, iqiniso lilonke lingafihliwe. Iqiniso elingenakuphikwa lokuthi unesibopho esigcwele salokho okwamukelayo nokukuvumela ukuba kuhlale empilweni yakho. Iqiniso elibalulekile lokuthi unesibopho salokho okubekezelelayo nokukuvumelayo. Iqiniso elinamandla lokuthi unesibopho salokho okuphindayo nokuqhubekisela phambili. Futhi lesi sibopho, kubalulekile ukugcizelela, akufanele sihunyushwe njengomthwalo wecala, okuphambene nalokho, simele inkululeko yangempela. Lokhu kungenxa yokuthi umzuzu uzibeka njengomuntu oyinhloko obhekene nempilo onayo manje, ngokuzenzakalelayo uba, njengomphumela oqondile, ukwazi ngokugcwele ukwakha nokufeza impilo oyilangazelela ngempela futhi oyifisela wena uqobo. Kodwa kukhona ingxenye ebalulekile okudingeka ichazwe ngokucacile futhi iqondwe. Ukuzilimaza akubonakali kuphela ezindabeni zemizwa noma zengqondo. Kubonakala nangokuziphatha, ngezinyathelo nangemizwa. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi abantu abahlakaniphe kakhulu bavame ukwenza izinqumo ezingezinhle ngokwemvelo yazo. Kungenxa yalesi sizathu esifanayo ukuthi abantu abanoqondo oluhle nokuqonda okujulile bagcina benza izinqumo ezingenangqondo nezixabanayo. Ngaphezu kwalokho, kungenxa yalesi sizathu ukuthi abantu abanekhono eliyisimanga balahle amathuba acacile nayiwo aphathekako okuthuthuka nempumelelo. Ukuzilimaza, ngokwemvelo yako, kukhuthaza ukwakheka kokuziphatha okuphikisana ngokuphelele nangokujulile nalokho okufisayo ngempela ukuphila nokukuzwa. Futhi, ukuchaza ngamandla lesi simo, kudingeka umuntu abheke indaba yomuntu othile owayenayo yonke into ezandleni zakhe, futhi naphezu kwalokho, walahlekelwa yiyo yonke leyo mpahla, uMC Hammer odumile. Ekupheleni kwempumelelo yakhe enkulu, wazuza udumo lomhlaba wonke, waqongelela ingcebo enkulu eyizigidi zamadola. Waba nethuba lokufinyelela emhlabeni wamathuba angenamkhawulo, kodwa okwakumshoda kwakuyisakhiwo somzwelo nengqondo esiqinile futhi esilungiselelwe ngokwanele ukuphatha nokubhekana nobukhulu obunjalo bezimpumelelo nezinselelo. Amandla okuzilimaza amphoqa ukuba achithe kakhulu kunalokho abekwazi ukukuzuza, ukubeka ithemba lakhe kubantu abangenhloso enhle nabaholi abangafanele,
ukwenza izinqumo ezingakacabangelwa kahle nezingejantshi, futhi kancane kancane ukuqeda nokucekela phansi konke aye kwakhe ngokucophelela okukhulu nokuzinikela. Lokhu akuyona kunoma yikuphi ukubheka, ukwehluleka kwekhono noma ubuciko. Lokhu, ngokwemvelo yako, ukushoda kokuqonda okujulile kokuthi ingqondo yomuntu isebenza kanjani. Futhi isiphetho esingenakugwenywa sanoma yimuphi umuntu onengqondo engalungile nengehlelekile sihlala sifanayo, ukuwa okuphelele. Manje, ngikumema ukuba ucabange ngokujulile ngalokhu okwesikhashana nje, uma ngisho osaziwayo abaziwayo, abajabulela ingcebo, udumo, ithimba eliqinile lokusekela, ukubonakala emhlabeni jikelele, nezinsiza ezingekho mkhawulo, bengalahlekelwa yikho konke abanakho ngenxa yohlelo lwabo lwangaphakathi lwengqondo, yini, pho, engavimbela lesi simo esifanayo ukuba singenzeki kunoma yimuphi umuntu ovamile, umuntu wansuku zonke? Kungani abantu abaningi behluleka ukukhula ngokwezimali, behlala befile ezimweni zabo zemali? Kungani inani elikhulu kangaka labantu liyeka amaphrojekthi abo nemizamo yabo phakathi nendawo, ngaphambi kokuba afinyelele ukuphothulwa? Kungani abantu abaningi befika ekugcineni kwempilo yabo bengakafinyeleli amaphupho nezifiso zabo ezijulile? Impendulo kuyo yonke le mibuzo ilula kakhulu futhi iqondile. Balwa impi engapheli nomhlaba wangaphandle obazungezile, kodwa abathathi ngisho isinyathelo esibambekayo sokuguqula nokuthuthukisa umhlaba wabo wangaphakathi. Futhi leli yilona kanye iphuzu elibalulekile engifuna ulithathe futhi ulihloniphe ngokujulile. Konke okuhlangabezana nakho nokuphila kwakho empilweni yakho yamanje kuyisibuko esiqondile nesikhomba umhlaba wakho wangaphakathi. Konke. Ubudlelwano bakho bomzwelo nobomphakathi buyisibuko sesithombe sakho siqu kanye nombono onawo ngawe. Izimali zakho nesimo sakho somnotho kukhombisa ngqo izinkolelo zakho ezijulile mayelana nokufaneleka nokuzithanda. Indlela yakho yobungcwethi nomsebenzi ikhombisa izinga lokuzethemba nokuphepha kwakho. Isimiso sakho sansuku zonke nemikhuba yakho kukhombisa amaphethini akho agxilile namodeli engqondo. Impilo yangaphandle oyibonayo noyiqondayo imane nje iyisibonakaliso esibonakalayo sempilo yakho yangaphakathi sobunjalo bakho obujulile. Futhi, ngalomzuzu obalulekile, udinga ukuqala ukuzihlolisisa okujulile embuzweni obaluleke ngempela futhi okunomqondo. Ngidinga ukuguqukela kubani futhi ngidinga ukuba umuntu onjani ukuze, eqinisweni, ngifinyelele nokufeza lokho engikufisayo futhi engikulangazelela kakhulu. Ngoba umbuzo oyisisekelo awumane nje umayelana nalokho ofuna ukuthola noma ukuba nakho. Umbuzo wangempela ulele kulokho onguye nokuthi uzizwa kanjani ngenkathi unakekela leso sifiso. Futhi, ngokuvamile, lokho okufisayo kusezingeni eliphezulu kakhulu ngaphezu kwalokho wena, ngombono wakho wangaphakathi, okholwa ukuthi ukufanele. Futhi, lapho lokhu kungafani noma ukungalingani okukhulu phakathi kwesifiso sakho nesithombe sakho siqu sekusunguliwe, ubuchopho bakho, ngokuzenzakalelayo nangokungangabazisi, buyohlale buhudula wena phansi, buvimbela intuthuko yakho. Lokhu kuyohlale kwenzeka, ngaphandle kokukhetha. Futhi yilesi sikhathi lapho kuvela khona indlela enamandla amakhulu, elula embonweni wayo, kodwa eliguqulayo ngokumangalisayo emiphumeleni yayo, ukubona ngeso lengqondo okuqondisiwe. Lo mkhuba awuhlanganisi ukumane ubone umgomo njengephupho elikude nelingenakufinyelelwa, okuthile okusekusasa elingacacile. Ngokuphambene, umayelana nokubona lo mgomo njengokungathi usuvele uyisimanga esibonakalayo nesiqondayo empilweni yakho. Ukuze wenze lokhu, kufanele uhlakulele imizwa efanele, lezo ozizwa ngazo uma umgomo wakho usufezekile. Kudinga ukwamukela ulimi lomzimba olufanele, olwalowo osevele ephumelele futhi enelisekile. Kufanele wenze izinqumo umuntu ophumelelayo angazenza, wenze ngokuvumelana naleli qiniso elisha. Lokhu kungenxa yokuthi ubuchopho bakho obuyinkimbinkimbi abukwazi ukuhlukanisa ngokunembayo phakathi komcabango ophilayo neqiniso eliphathekayo lamaqiniso. Bubhalisa njengeqiniso eligcwele noma yini oyizwa ngamandla angempela nokuqiniseka. Futhi lapho uzivumela ukuba uzwe, ngamandla akho wonke angaphakathi, njengokungathi usuvele unakho okufisayo ngempela, ingqondo yakho iqala ukusebenza ngokungakhathali ukuze ihlele ukuziphatha kwakho, izimo zengqondo.
nezenzo zakho ngale nguqulo entsha yakho oyakhayo ngengqondo yakho. Yamukela lo mkhuba onamandla ngokuzikhandla nangansuku zonke empilweni yakho. Khetha umgomo ocacile, ochazwe kahle, uvale amehlo akho ngokuthula, futhi uwubone njengokungathi usufezile ngokugcwele. Zwa ngomphefumulo wakho wonke imvelo ekuzungezile, umuzwa wokuvikeleka okujulile, ukuthula okuzolile, nokuzethemba okungantengantengi okuvela ebunjalo bakho. Yenza lo msebenzi emizuzwini embalwa, nsuku zonke, ngaphandle kokwehluleka. Lokhu akusona neze ukuphupha nje noma ukuzihlobisa. Lena inqubo ephumelelayo kakhulu yokulungisa ingqondo. Yilokhu kanye okwenza ukuba izindlela ezintsha zokucabanga zihlale futhi zizinziseke emqondweni wakho ongaphansi kwengqondo. Yile ndlela ingqondo yakho efunda ngayo ukuyeka lowo mqondo wokukudonsela emuva, ukukugcina ungenzi lutho, kodwa kunalokho iqala ukukuphushela phambili ngamandla, ibheke ekukhuleni kwakho nasekugcwalisekeni kwakho. Ngaphambi kokuba siqhubekele engxenyeni elandelayo, ngifuna ukukushiyela umbuzo obaluleke kakhulu okufanele uhambe nawo futhi uwucabangele kuze kube sekupheleni kwale vidiyo. Ukuba wawunokuqiniseka okungantengantengi nokuphelele kokuthi bekungenzeki ukwehluleka kunoma yini, ubungazinikela ekufezeni ini kulesi sikhathi sezinyanga eziyi-12. Cabangisisa ngalo mbuzo ngobuqotho obukhulu nangokuthembeka kwangempela. Ngoba impendulo oyinikayo izoveza ubukhulu beqiniso namandla angempela empilo yakho, futhi, ngesikhathi esifanayo, iveze ubukhulu bangempela bokuzibhubhisa kwakho, nemingcele ozibekela yona. Engxenyeni elandelayo yokuqukethwe kwethu, sizocwila ohlelweni oluningiliziwe lokuhlela kabusha ingqondo. Futhi kungaleso sikhathi kuphela lapho uzothola ukuqonda okuphelele kokuthi ungazikhulula kanjani ngokuphelele nangokungenakulungiseka enguqulweni yakho endala encane. Ngoba, ngomzuzu ozikhulula ngokuphelele kuyo, akukho lutho oluzoba namandla okuphazamisa ukukhula kwakho okuqhubekayo nokwandiswa kwakho okugcwele. Futhi njengoba ujulisa futhi wenza kube ingxenye yakho lokuqonda okuguqulayo, uqala ukuqaphela, ngokucaca okukhanyayo, ukuthi akukho lutho olukufisayo ngempela olungaphandle kwamandla akho noma olungenakufezwa. Okuhlala kulahleka kakhulu akukhona ukuntuleka kwekhono lemvelo, noma ukushoda kobuhlakani, noma ukungabi bikho kwenhlanhla, okuntulekayo, empeleni, ukuqonda. Ukwazi okubukhali ngamandla akho angaphakathi, ukwazi ngamandla akho ahlukile okudlidliza, ukuqonda okujulile kokuthi awuvele usabela nje ngobuwula ezweni langaphandle empeleni. Wakha futhi ubumba umhlaba okuzungezile kusukela endaweni yakho yangaphakathi, kusukela ezinkolelweni zakho ezijulile nasemizweni yakho. Futhi lapho leli qiniso eliyisisekelo ligcina lihlanganisa futhi lizifaka ngokuphelele phakathi kwenhliziyo yakho, kwenzeka into engavamile nemilingo ngempela, ukungabaza okuqhubekayo kuqala ukulahlekelwa amandla akho phezu kwakho. Ukwesaba okufelisayo kwehla kancane kancane, kushabalala emoyeni. Ukukhathazeka okukhulu kuyeka ukunquma izinyathelo nezinqumo zakho. Ngoba uqala ukwenza izinto hayi ngokwalokho amehlo akho akubona eqinisweni langaphandle, kodwa ngokwalokho okwaziyo ngaphakathi, okukuzwayo ngokujulile enhliziyweni yakho, nalokho okunqume ngokuqaphela nangamabomu ukukudala nokukubonakalisa empilweni yakho. Kungumumo wokuphila lapho okwakade kubonakala kungenzeki kuyeka ukuba yisithiyo esingenakuvinjwa futhi kuguquleke kube igama nje elingasasebenzi eqinisweni lakho elisha, empilweni yakho ehlale iguquka. Njengoba isikhathi siqhubeka, uqala ukubona nokukhomba izinkomba nezimpawu ezincane, izimo ebezinemba zibonakala njengokwenzeka nje ngengozi manje zithola incazelo entsha nejulile. Abantu abahambisana nezinhloso zakho bahlangana nawe ngezindlela ezihlelekile, imibono emisha nezixazululo zobuhlakani kuvela engqondweni yakho ngokucaca okusha, namathuba abalulekile avela ezindaweni lapho ngaphambili kwakungabonakali lutho. Futhi loluhlu lonke lwezehlakalo ezinhle luqala ukubonakala ngoba amandla akho okudlidliza asevele ehambisana ngokuphelele neqiniso elisha olakhayo futhi olibonakalisayo empilweni yakho. Futhi yilapho kanye lapho ugcina uqonda khona ukuthi lokho okukufuna ngentshiseko enkulu, ngandlela thile, nakho kukufuna wena. Ukuthi impilo, ngobuhlakani bayo obungokwemvelo, isabela ngqo ezingeni lakho lokuqonda nelokubona.
Ukuthi lapho ukhula futhi uthuthuka kakhulu ngaphakathi, lapho nempilo ikhula futhi icebe kakhulu nawe. Futhi ukuthi lapho udlidliza usuka ekuqinisisekeni okungantengantengi nasekukhulumeleni okujulile, indalo, ngobuningi bayo nobunzima bayo, ayinaso esinye isixazululo ngaphandle kokusabela emandleni okudlidliza afanayo owakhiphayo. Futhi njengoba uvumela le mibono nemiqondo ukuba izinzise futhi ihlale ngokujulile phakathi kwenhliziyo yakho, qaphela ukuthi lolu hlakahlaka lonke luqala ukwenza umqondo owengeziwe futhi luhambisane ngokuphelele njengoba uzivumela ukuba uqhubeke kancane kule nqubo eqhubekayo yokuzithola nokuziguqula. Konke ukucabanga kwangaphakathi, konke ukuqonda okwembulayo, konke ushintsho oluncane nolufihlekile emhlabeni wakho wangaphakathi kuvula indawo ebalulekile yokubonakalisa imiphumela emikhulu nakakhulu esikhathini esiseduze. Futhi kubalulekile ukugcizelela ukuthi lokhu kumane kuyisiqalo salokho esizoqhubeka sikuhlola futhi sicwile kukho ndawonye ohambweni lwethu. Ngaphandle kwalokho, uma noma yikuphi kulezi ngxoxo nokucabanga esikwabelane ngakho lapha namuhla kuthinte inhliziyo yakho noma kwahambisana nawe ngendlela enenjongo, sicela wabelane ngesandla esivulekile ngale vidiyo nomuntu okhethekile empilweni yakho, umuntu naye ongasizakala kakhulu ngalolu hambo oluguqulayo. Ngezinye izikhathi, umyalezo owodwa, ohanjiswe ngesikhathi esifanele nesinembile, unamandla okuguqula ngokuphelele inkambo yokuphila komuntu, ukhuthaze ushintsho olukhulu noluphumelelayo. Asiqhubekele phambili ngentshiseko nangokuzimisela. Ngizokuhlangabeza futhi ngikulindele kuvidiyo elandelayo.